Hayi kuvukekile bafethi. Sincenga kancane ngonyaka lena. Ayikho lento. Akhale mntakwethu, ngakhale kuzolunga. Ithemba lisakhona. Ngithi mina thandaza makufanele uthandaze. Yinde le ndlela eseyizoyihamba. Into kumele uyenze nje wena. Qhubeka nale ndlela ade uphila ngayo. Ungayishintshi, ungazenzi omunye umuntu. Ubahlonipha abantu. Mhlambe lo muntu ozomdelela uyena umuntu uyokusiza ngelinye ilanga. Ugcina nawe usukwazi ukuhlala namakhosi. Asiqhubekeni sizame. Sizameni bafethu, sizameni. Akukho udlule ukuzama. Noma kunzima. Kwa le ngoma le angiyazi le ngoma iculo abantu, but lo muntu oyiculayo ngathi umuntu omkhulu emculweni kaMaskandi. Uthi iqoka kahle. Yabo le ngoma leya ukuzama lokayana yabo. Inkinga zihlale zikhona yabo. So imali siyayithola, siyisebenzise. Ziningi phela into edinga imali iphele yabo. So uma uzonake inkinga yabo suke lizoshona ilanga. So indlela yokuzimanage inkinga zakho ngeke ziphele vele yabo. Ihlale ikhona yabo. So into esiyilelayo ukuthi impilo iqhubeke iye phambili. Because into ebalekile la emhlabeni kunazo zonke izinto impilo yomuntu. Impilo yomuntu ibaluleke kakhulu impilo yomuntu. Iyona into ebalekile. Ukudlula imali le abantu abayithandayo. Njengoba nami ngiyayithanda imali. Mina ngifuna ukudlala mina. Ngithanda imali mina. Futhi ngidina umuntu ngifuna imali. Mina nje uthi ngifuna imali. Uthe bhoti 500 vele ngibona nje ayaganga lona. Angazi mina kahle lona. Angazi plus. Ngifuna imali mina. Mina kusuke kumina phakathi. Kushaya ngalo mali kushaya ngayo. Futhi akusho njengoba ngikuphi imali yabo. Zohlale ngikuphi imali mina ke manje ngihlele ngixesha ngemali yabo ngathi nguzungu. So asibekezeleni bafethi. Yikho into engalungi. Kuzolunga. Yabo. Khathele umzimba. Yabo ukuthi umzimba ukhathele. Yabo lo imisebenzi yamanje amande yala eThekwini. Kusiyimisebenzi le nodoti nezinto lezi. Yazi futhi usebenze ndoda mfethu inyanga iziphele ndoda. Hayi kusiya imisebenzi. Igama mfethu umuntu uthi usebenza. Yabo phela mfethu. Sesifisa ihlazo lana ukuthi phela amosohleli ekhaya yabo. Kuvele kube nzima kakhulu. Kanti uma ubambile la kulabo doti lapha okwazi ukuthi umothola lo 4000 ubeke noma u2 usebenzise u2 wenzela ukuthi lento eyicabangayo kube easy ukuthi mosoyizama ukuyilungisa phela nemali iyadingakala. Lo qonqoza khona isikhathi namhlanje kudingakala imali. Akukho lo qonqoza khona bakuvulele bangayifuni imali. So engaka ngisho kanjalo mina. Yabo kodwa into ewukhiye empilweni engiyibonile nami ingishaya hayi kaningi. Ingishaya hayi kancane kaningi. Inhlonipho. Hayi ngeke ngiqamba manje ngizokhuluma iqiniso. Hayi ngeke ngoba manje isikhathi samaqiniso manje. Hayi isikhathi samaqiniso ngizokhuluma iqiniso ingishayile mina. Ngikhule mina ngidelela ngilihlaza ngamazi omunye umuntu. Bengitshena bakithi bethi lento yakho Msempo izohamba ikholele ezintweni eziningi gcina ungasaphumeleli empilweni. Yabo musa ingane besho kanjalo kusanda kwena ngathi nje bayayidlalela ungabi serious nayo. So dethama ukukhula impilo iqhubeka ukubone nawe ukuthi no lento yishiwa abazali bami siyabuya manje yabo. Ngigcine sengicabanga la ngoba nje mina sengikhulile manje ukuthi le nto eyishiwo
omunye ugogo kwamakhelwane ethi isibusiso sithole ebazaneni bakho ukuhlonipha kwakho singayibona ukuthi iyiqiniso ngoba yabo ngasahambi kahle ukuthi uyafesa lutho umsebenzi ushela intombi sibaleke ngane uyibuze nawe ukuthi yini bakufakela isichitho nesicwaco kanti ulahle into eyodwa into oyilahlile inhlonipho kufanele ubahloniphe abantu ubahloniphe bonke ngokulingana yabo enye into inhliziyo encane yabo mina inhliziyo encane ngishaye kakhulu inhliziyo encane uma unayo ibheke ukuthi uyisebenzisa kuphi ngeke ukuthi uncengile uzosebenzisa inhliziyo encane la uncenge khona because uma uncengile kumele uzenze isilima ungasona ngaso sonke isikhathi sizenze isilima uma uncengile ungasona yabo uvumele kwasani wena uyisilima but uyazi ukuthi ngaphakathi awusona ukhona into eyifisayo amandla ongenawo ukuthi ufike kuyona uzobekezela leso sikhashana leso kuhamba isikhathi ubekezelelile lento eyifisayo ukuthi uyithole nini akukhathalekanga lokho okubalekile ukuthi uyithole abantu abangizwa yabo okubalekile ukuthi uyithole nini hayi akukhathele lokho yabo isikhathi sanamhlanje siyabheda zishintshile izinto manganafoni usele kusilapha awusemumva wena semsileni ngithi mina ke okay bayakhuluma abantu bayasho bathi imisebenzi ayikho wacisha kwavuma yebo yes yebo hayi imisebenzi nami ngiyabona kuyabheda ngoba ayikho okay ayikho imisebenzi njengoba ingekho imisebenzi kukhona ongakwenza okungakufakela imali akusho ukuthi ukuze uthole imali emele uvuke ekseni uyosebenza into ofanele isebenzisa isesitezi la kuwena phezulu ukuze uthole imali ngoba kukhona imfihlo efihliwe emhlabeni bayayazi abantu uthola ukuthi umuntu ofundile akayazi noma uyayazi abanye babo uma usebenza uvuka ekseni uyosebenza awunayo imali even nomuntu onejazi ofundile uyazi uya-afford uma ethatha leyo mali afforda ngayo evula ikhampani yakhe uyazoqala ukuba nemali ngoba ikhampani enza imali eshisiwe so scam lento uma uyibuka kahle sibanjiwe la thina scam ucabanga mfethu uThobzini ushaya ngo-level 7 bodwa udeposit lakhe bam offer ePitoli ukuthi ayofunda khona thatha inkampani enkulu eyaziwayo international athi uyohola 100,000 ngenyanga umuthi uyayibheka le nto leyo uyosebenzela inkampani le yena leyo nkampani leyo yoshaya amamitha ngayi namamitha futhi yoshaya amalendo imali yangempela ngaye uThobzini leyo yokucosha lo uncane lo kamasenjana yabo ngoba lento liyasethwa hayi asazilutho thina lutho iphuma le emumva yangini iphuma le bona bamhlophe udlaliwe ngathi
kudlaliwe ngathi lento le mabeyenza bayishayela phansi yabo lesifo lesisuka kusona o-COVID-19 lento lekade yasungulwa lento lena isungule kudala lento le thina bese sishaya ngolalela la nabo shaba bethi kudlaliwe ngathi mfethu kudlaliwe angilandeli ipolitiki mina ngeke ngizwe bexoxa abantu kudlaliwe ngathi but kodwa ke ungakhohlwa ukuthi impilo yomuntu ebalekile hayi imali kodwa imali yenza impilo ibe lula.